Siyabingelela mbukelo khona ekhaya namhla kusihlwa singena uhlelo leli esikulo isintu sethu luka Mthandazo Dlamini. Mbukelo khona ekhaya sizokhuluma namhlanje ngezinto engiziphethe eziyinsebenzo, ngishilo ngathi kuza insebenzo yemizwa. So ukuthi yenze mhlawumbe nomuntu wakho niyazithanda kakhulu but aninawo lokukhumbulana, or wena mbukelo khona ekhaya igazi lakho alihambi kahle or alibi fast the way liba fast ngakhona, because zoba nezifo eziningi ezikhona manje ezihlukahlukene, izifo abayisifo sesintu, abayisifo sesilungu, so izifo zehlukahlukene. Umuntu mhlawumbe unama-piles or umuntu mhlawumbe unezinso, ngezinso amapayipi akhe awasashayi kahle, awasekho right kahle. So okunye mbukelo khona ekhaya nikwazi ukuthi konke ukwenza mbukelo khona ekhaya make sure ukuthi izifo uyazi-avoida empilweni yakho. So namhlanje-ke ngiphethele isiwasho semizwa, ngisho ukuthi ngizosakha sithi imbawula, igama laso nasi. Imbawula le uyayiphuza, imunezinso, iyaklina futhi iyasiza futhi kakhulu, iyenza ukuthi umuntu wakho masana naye endlini umkhumbule kakhulu. Ekuseni emini ntambama yenza ukuthi igazi lakho lihlale ligijima sonke isikhathi mbukelo khona ekhaya. Ngoba khona izifo ezikhona liyakwazi ukuthi li-avoid lezo zifo noma-ke li-destroy lezo zifo ezikuhlukumeza empilweni yakho. Kuyatholakala-ke la ekhaya nayo mbukelo khona ekhaya, yiyo-ke le insebenzo yemizwa. Uma uyidinga uyi-order, sikufakele ku-courier ifike kuwe mbukelo khona ekhaya. Yiyo-ke le isifikile, ngiyithemba kakhulu. Alright, bese kuba-ke namanzi empophomo. Lanka uyawaphuza amanzi empophomo, nawo atholakala khona ekhaya. Amanzi empophomo ayaklina and futhi kahle mhlawumbe inesithunywa akwenza ukuthi ube kahle emzimbeni. Amanzi nje just amanzi nje lanka owaziyo, but lawa ehlukile empophomo mbukelo khona ekhaya. So-ke make sure ukuthi ekhaya mbukelo khona ekhaya amanzi uyawaphuza, amanzi futhi ayasiza futhi even seyibhedlela bayasho ukuthi amanzi adingeka kuphi emzimbeni womuntu. Alright, bese kuba nembiza-ke engayetha ngathi umakhuculula. Imbiza yami le makhuculula mbukelo khona ekhaya ayihlezi ikhona, but mayidinga ngiyakhandela ibe khona. Imbiza iyaklina sinye if uke waphunyelwa yisisu, iphosa ifana nale engikwakhile ukuthi semizwa, but akufanani. So imbiza esiklina isibisho sakho iyasiza futhi even nakubaba, even nasokhala uma unenkinga iyalisiza. Mara imbiza ayona into ongayiphuza every month ngoba izogcina i-affect. But lokhu engikwakhile ngithi mina okwemizwa ungakuphuza anytime, just amanzi nje, kufana namanzi but kune-taste nyana enginayo ekudla kuyo ezokuthi ngokuphuza umzimba wakho bese igazi lakho liyethuka, liyahlambuluka, khona ukuthi kukhona into oyiphuzayo akubabi but kuzokusiza. Inkosi kubusise mbukelo khona ekhaya. Unga-order-ke bazokwenzela labantu engisho ukuthi mina sisebenzisana nabo bangabasebenzi bami, bese bakufakela ku-courier. Njengoba baningi ngiyabafakela ku-courier. So ngiyabingelela-ke Swaziland, Manzini wonke laphaya, Maputo, Zimbabwe, America, UK, Cape Town, South Africa, wonke, Botswana. Nkosami ngithi sanibonani nabole bakhona emakhaya. Ngiyabonga futhi ukuthi niyangilandela la kule YouTube kade Dlamini Mthandazo. Phinde futhi ngiyaphinde ngithi sanibonani lapha kaManzini. Ngiyazi mina nginibingelela ukuthi nginibingelela kanjani, futhi niyazazi ukuthi ngisho okuningi. Inkosi nibusise. Thank you.